Putin. Putin. Eta nasizathu ngiyabingelela lapho ngwamukele mbukele emakhaya kwesemazonzo lapho ngilethela khona indaba zamaskandi ehamba phambili nifike ngesikhathi mbukele emakhaya ngaphandle ukuthi ngize ngipholisa amasengo ngoba ngempela ngiphethe ngempela indaba zamaskandi ningi ngempela ake ngihlala kuzo indaba ezokuthi ezoqala bahlangane neshobolo ungizwe nomngane wakhe uDokotela uKhehlelezi uzokhumbula ngempela ukuthi ungizwe usahamba icala lakhe lokuthi kungenzeka ukuthi waba neinfluence ukuthi abantu beluthe noma betape eSouth Africa wonke lento eyenzeka enyangeni ezimbali ezendlule ungizwe-ke wasolwakala waba umsola ngempela wagcina ethole ibhayili kodwa ke icala yabuyela namhlanje liyoqula lona leli icala leli ungizwe bathe behamba noKhehlelezi basukile eThekwini baya eGoli bahamba ngeflight noma hambe ngebhanoyi bathe sebefika eGoli bakwazi ukuthi behle behambe ngemoto kodwa akuthe kusenjalo bamiswa amaphoyisa omgwaqo ngokusho amaphoyisa omgwaqo athi babona imoto esolisayo base bekubona kufaneleke bona ukuthi bemise le moto beyiseshe bebona ukuthi obani abahamba ngale moto kanti futhi baphetheni njengoba uyibona ke ivideo ngobathele yona uKhehlelezi kanye naye ungizwe mfamchunu bese bekhushukela umoya ngempela bebuza amaphoyisa ukuthi babamiseleni yini esolisayo ngoba bathi bayasolisa ngempela kusuke umsindo omkhulu ngempela uKhehlelezi ubese ethatha ke le video le ephose egundle zokuxhumana njengoba ngathi akanelisekile ngomsebenzi wamaphoyisa ukuthi bamisweleni bukele emakhaya ngaphandle ukuthi ngize ngeqa amagula nansi ke ivideo yabo labo ungizwe noKhehlelezi bemisa amaphoyisa omgwaqo kanti futhi beze bekhushukela emoya bukele emakhaya ke akehlangane futhi ngevideo elandelayo lapho nizobe nguphathele khona indaba zamaskandi njengokujwayelekile till next time siyabonga. It is suspicious. Suspicious. Ukuthi driver le moto. Suspicious. Hayi, senzeni. Silandela irobot kumiyo robotini. Yini wrong esenzeni? Yini wrong? Senze routine check. Hayi, musukenza lento phela mina. U driver kahle, ayikho into wrong. Ayikho into wrong, sifike sama kahle, sama kahle. Hayi, singafika. Putin. Putin. Hayi, kwayindaba. Oyini? Hayi, Putin. Yazi nina ngeke nize yazi abantu abamnyama ngeke siphinde sibe nesithunzi. Serious ngeke niphinde nibe nesithunzi. Ngeke nize niphinde abantu abamnyama nibe nesithunzi. Ngoba umuntu omnyama niyam-undermine. Niyam-undermine umuntu omnyama nina. Ngeke niphinde nihlonishe nina ngiyanitshela. Ngeke niphinde nihlonishe nina. Nithi nina we look suspicious. We look ngani? Ima. One question, tell me one question. Yini ekwenza ukuthi stop le moto? Yini enza ukuthi stop le moto? Give me a reason. And you are so lucky if I was driving mina bengengena. Anginandaba naloko mina wasn't gonna stop. Yikuthi uye. Stop any car. Is there a problem?